Ngiphinde nginibingelele ngoMalibongwe Cebekhulu. Ake singene esihlokweni sethu-ke esithi Seven Roles of the Teacher. Lana-ke suke sesibheka ini? Imikhakha eyabelwe uthisha okumele ayenze ngeprofeshini yakhe yokuba uthisha. Angabe othisha-ke balindele ukuthi babe ngobani laphana, benze ini kahle kahle. Le mthetho-ke ama-roles abanikezwe wona awu-seven. Eyokuqala i-learning mediator, eyesibili interpreter and designer of learning programs and materials, eyesithathu teacher is the leader, administrator, manager, eyesi-four scholar, researcher and lifelong learner, number 5 community citizen and pastoral role, number 6 i-assessor, 7 learning area discipline subject specialist, Faith specialist yama-roles kathisha lawo sizowathatha ngawodwa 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 until size siwaqede kuwa-7. I-learning mediator number 1.